bathi kusayiyo leyo ndaba umntaka Mageba lo ndaba ezitha bafowethu angifuni uqamba amanga it's very painful nanzo lokhu ngikhale njalo nje kulama episode ami ukuthi kubuhlungu kakhulu ejele uzwa abantu besho hayi kuyafundwa ejele yes angiphiki kuyafundwa ejele khona khona izinto ezifundwayo ama skills khona ama university njenge UNISA part of ukuba khona kwa correctional service ukuthi into engenza ukuthi ukufunda ejele kubuhlungu into eyodwa kunabafowethu angisho ukuthi njoba ngeke ngasho naseqaleni ukuthi mangiswethu kunabafowethu angisho wonke umuntu because angibanga bikho kumajele awu243 ala eSouth Africa kodwa engineshow yakho ukuthi kunabafowethu engibaziyo mina abafundile ejele nami engomunye wabo abafundile ejele only to found out ukuthi uma usuphuma uya ngaphandle wafundela teaching wafundela yonke into ongayicabanga efundela ejele noma efundwayo esuke ikhona emkhakheni wasejele kodwa uma usuphuma ngaphandle yonke leyo nto okade uyifunda i-teaching nangikhuluma ngabantu abenza i-teaching ejele just because ukuthi bade besejele bayifunde futhi besejele abaqasheki abaqashwa wathi omunye mangisho njalo wathi hayi nathi besingekho ejele ezulu asiqashiwe asiqasheki kodwa khona imisebenzi ke uyibona ufanele abe kuyona seqasheka kalula to amafring ukuze ukwazi ukuphumelela ukufika kuyona dinga oma fingerprint kudingeka into eziningi sigcine singakungenzekanga at all so ke ingakho ngithi ukufunda kuyafundwa kuhle futhi ukufunda ngoba kwenza ukuthi ingqondo yakho ingastiki kuleli cala ohlalela la ejele lingastiki kubantu abakufaka ejele lingastiki ezintweni zasejele ikwazi ingqondo ukusebenza ngendlela elula ikwazi ingqondo ukufunction ikwazi ukuthi ingastaki ndawonye ingqondo ungagcina usugula ngezifo eziningi kodwa ukufunda kwenza ingqondo ihlasumuleke kwenza ingqondo iluleke kodwa noma kunjalo sithi siyazama ngaphakathi sithi sizama impilo engcono kodwa uthola ukuthi leyo mpilo ezamayo iyona ecindezelayo iyona ekushonisa phansi njoba ngithi abafowethu bayazama bafunde benze yonke into kodwa uthi bacindezelwa ikhona lokho kufunda ngaphakathi ejele bacindezelwa impilo yasejele ngoba mayisephuma ngaphandle umuntu and number 1 ejele mase kuphakanyiwe awukwazi uke eclassini yofunda awukwazi ukuya e-library uyofunda and ejele noma kuthiwa i-exam namhlanje whether say UNISA noma ikephi noma ufuna usubmit i-assignment yakho uma kuphakanyiwe liyavalwa ijele akukhathaleki ukuthi wena uyafunda uyabhala kunjani njani abahlangene naleyo nto leyo so enqondo ukuthi kubuhlungu ukufunda usejele kuyafundwa uzwa abantu bethi hayi niyekelana ukufunda ngaphandle ejele namanje ngisasho indlela owenza ngayo la ngaphandle njengoba sila eminyango ayifani nendlela enza ngaphandle ejele manje isikhathi masithi 1 o'clock ejele kuvaliwe ngaphakathi wena la uyatamasa hambe emgwaqeni emkhulu nemncane la ngaphandle ejele kusuke sekukhiwe sekuvaliwe uma kuthiwa kuyaphakana kuphela 3 days uthatha uzothola mina assignment yami iJune nini ngesikhathi esukuthi abahlangana naleyo nto leyo ilokhuzana iexam yami kunzima you have to uncenge ukhulume nocaptain kuthiwa khona amaphoyisa kuphela ucaptain wesection akekho kuzofuna ucaptain ufanele akhulume nabasesikoleni akhulume nomphathi asebona nje isikhathi siyadelay kanjalo akhulume nabasesikoleni yamazi usibani ofundayo yebo siyamazi sicela iphoyisa lizomlanda mhlawumbe kuzofika iphoyisa mhlawumbe emva kwe-hour mhlawumbe usalelwe i-hour kusubmiteke ilokhuzana yakho i-assignment yakho kuyimali fika iphoyisa usa-upload i-assignment yakho kwenzeke yonke into mangisuke ngisho ngithi ukufunda kuyafunda but akufani naphandle akukho mnandi
ngoba i-environment engemnandi, indawo engemnandi. Uyafunda la khona abacriticizeayo, criticize ziboshwa zizodwa, uqala uzoba upresident, uqala uzoba ukuthi kwawona amaphoyisa ke, kwawona amaphoyisa uqobolayo njengoba ngingakhuluma ukuthi kwabona ojele bayahlukumeza bebodwa. Uzujele wena wesifazana noma wesilisa athe wazofunda wazoyimisela engathi uzoba into engcono wona isibotho sasejele. Yabo izinto abayikhulumayo hayi noma ungafunda ube njani uzoqashwa nama-fingerprint angcolile. Akekho umuntu oku-encourageayo, akekho umuntu okutshela ukuthi hayi zama kusangaba ngcono, kusangaphileka, kusangaba right. So ke engizama ke ukuchaza ukuthi noma ufunda kodwa still uma sesiphumile, that's why ngake ngasho kuma episode adlule ngoba ngithe please like usubscribe ku YouTube na ku Facebook uMkhanyote TV ukuze uzobona namanye ama video amadlule nawamanye abafowethu ukuthi ngake ngachaza lapha ngathi esikoleni noma ungafunda noma ungafaka yonke i-effort yakho but uhulumeni ngalento yama-fingerprint angcolile twafuna ulinde 10 years ulinde isikhathi esingakanani iyaya ngokuya sibone sengathi ubugebengu bubanda kakhulu, sengathi ubugebengu ibona obudlangile noma apheli, engathi amajele awabi empty noma awanciphi iboshwa inciphi. Ingoba kuyafana uma ukhipha uZulu njengami, hayi nje njengoZulu, uma ngiphuma ejele ongibuyisela emhlabeni noma la yasi sithi semhlabeni phela ngoba so singekho lapha as much as kusemhlabeni nakhona but la ndawo sithatha ngokuthi elinyizwe omunye umhlaba loya akufana la. Uma ungikhipha ejele ama-fingerprint ami esengcolile wethu icala ngiyalazi noma ngaba ngilazi okay ake ngithathe ngokuthi icala umuntu uyalazi usephumileke anti kuyohlumelela usuyimilo sehlumelelise isimilo washintsha ke lo muntu akaseyona lo mdlwembe kade oyena. Uma umthatha uzomgquma ekhaya ufanele check at any time ukuthi ukhona yini ekhaya. Uma ufuna umsebenzi fanele report, ziningi izinto fanele zenzeke, ahambe fela emsebenzini thu umsebenzi uyawuthola sizokwenza ama-fingerprint, ahamba ama-fingerprint abuye thiwa angcolile. Njengoba ngikhuluma ngami njengoZulu ukuthi zisivalela ey'ntweni ey'ningi into yama-fingerprint. Then ke where is our government la khona uzothi usuphumile ejele wayisiboshwa at least nayo imisebenzi ongayenza engakunika imali, uney'ngane nomndeni, unonkosikazi unefamily ofanele uyondle, uzoyondla ngani? Umuntu uyayibheka iy'ndleko zakho wena nje uwedwa. Ake siyeke kondla wonke umuntu bethi abantu ayi relax sokondlela umndeni wakho sokondlela wena zibheke wena ke akukho umsebenzi osebenzayo uthi uyayibheka wena iy'ndleko zakho kuthiwa ukudla ukuzokuthola into yokugqoka isicathulo ibhlukwe yonke into underwear yonke into uvaselina i-roll on whatsoever ngenyanga mhlawumbe udinga manje kuthiwa ngenze sibone nje abantu besilisa sathi asigcobe izinto uma umuntu wesilisa phela uthi ugcoba into edlula ko-500 rand ayi siyabonga ku-right kodwa thicobela nje izinto zethu ey'shibhile nama-roll on even lo 100 rand if engekho umuntu ozothi na kusebenza centa igceke wenza ukuthi wathi omunye hayi phela uma-fingerprint mangcolile hambani ngicenta amagceke emzini yabantu uzohamba licenta igceke uzocenta amagceke abangaki and end of the day the same magceke ozobwacenta ibona abantu bazothi hey nimgade njalo leyo kade yisiboshwa angisabizwa-ke kwamakhelwane ukuthi ngibuye ngizocenta igceke ngoba kwazi ukuthi nje uma ngiyisiboshwa ngizobuka umuzi wabantu bese ngiba nenkinga. So-ke into yami-ke ithi-ke ukufunda kuhle ejele but i-problem iyodwa asiqasheki indawo sifunda siqede sibuye uzothola ama-fingerprint wenze i-sales marketing wenze yonke into uthi umarket usefana umarket izinto uthi yabo thanda first dlule kuma-fingerprint naka ama-fingerprint angcolile. Izinto ey'ningi esizodinga ama-fingerprint asiqualify noma kuthiwa sesifuna ukushintsha noma kuthiwa sesifuna ukwenzani asiqualify ok-end up uthi-ke sekugcina futhi uZulu sayadecide ukuthi okay ngoba vele bengiyibambele iy'moto angibuyele back futhi ngiyokwenza i-hijacking because mhlawumbe benginika imali angibuyele back ngiyodayisa ama-drugs because ama-drugs kade nginika lelo 1000 ngosuku kade nginika lo 500 rand ngosuku sengiphila impilo vele le ebengiboshelwe yona obekuthiwa yikho right. That's why sibona ubugebengu ezweni lethu bengathi buyanyuka ingoba noma sifundile safunda ejele masiphuma ngaphandle
asiqasheki akwenzeki lutho. So njengoba kade ngisachaza ke bafowethu ukuthi kubhlungu ukuba kule ndawo. Yabona nje I will say njengoba kade ngisakhuluma indaba yokufunda ngaphakathi ejele mase uphuma ngaphandle thotha uqasheki. Iyafana lento nokuba sejele ejele kuyasonto ngeke ngayibala lento le ngeke ngiwabala amahlelo abantu kodwa nje maningi amahlelo akhona ngaphakathi ejele njoba nibona amahlelo nangaphandle khona inkolo esindisiwe amaNazaretha amaMuslim amaHindu kanjalo nangaphakathi ejele zikhona lezo zinkolo noma lawo mahlelo akhona ngene umuntu ngaphakathi ejele engasonti noma umuntu uthi ungene esonta afika ngaphakathi ashintshe ashunyayezwe kuyashunyayelwa nakhona futhi it's very difficult anqendi ngesonto ekseni nithi nifuna esontweni vele kuphakama umuntu sekuvaliwa nisasonto noma isabatha kulabo abasabathayo nithi nizavuka ekseni sekugwazisa isiboshwa esectionini ukuthi selavalwa ijele akusayeke ukuyosonto izinto vele kufuna bezimotivate abantu zisiza abantu zivalwe zingenzeki lutho into ekhona ejele ngeke ufike usiboshwa sigxeke esinye kuthi hawu niyasonta lento yakhe izophela washa kwacima kuyasontwa bekho vele abantu besifazane amajele ahlukene kuyasontwa khonzwe ngendlela okukhonzwa ngayo into yonakala lanaka uma usuphumile usungaphandle ayi bafowethu ngiyanicela singabantu mina ngicelela nabanye abafowethu singabantu sinamaphutha wethu into ngayenza noma ngaba ngiyenzanga ngiyaphinda futhi ngiyanicela abahlobo bami sitreateni njengabantu sitreateni njengabanye abantu abafuna ushintsho nabaphuma emgodini obunzima ipain bafowethu into ebuhlungu enizizwisa yona ngiyohlezi ngisho lento ubuhlungu bokuthi ungene ejele ngento ongayenzanga uphume sekukhona futhi nento esho ukuthi eveza ukuthi into awuyenzanga abantu bengasondela eduze kwakho ukuzobuza bekujaje bekude abantu kuthiwa engeke azaza agwetshwe into engayenzanga it's very painful hlezi ngifisela ngenyembezi leyo mhlambe enye into engingakabi right kuyona emoyeni wami ukuthi mangicabanga because ngibuka abantu nabantu engithi mangibabuka ngibuka ukuthi hawu unjomani ngangimethemba ngitshela ukuthi uyoba nami emzimeni but angavili ungena ungakholwa uphuma usukholwa ejele ungena ukholwa uphume futhi ukholwa ejele but kunabantu othi uma ungena emasontweni nabo ubona ukuthi ufisa kwakufihla phone ukufihla kwa wallet ufihla yonke into ubona isigebengu ubona isiboshwa phambi kwamehlo akho ufisa kwakufihla izingane zakhe njengami uZulu ngaboshwa ngahlaswa ejele ngecala engalenzanga lokudlwengula and nginabantu abakusho kwabanye abantu kanti bakusho kubantu abazobuya abazongitshela abanye basenda ama voice note and ngiforwardelwa ama voice note but angaze ngibaconfront angaze futhi ngibabuza angaze futhi ngisho lutho kubona just because i-decision yabo nabo ibathathe awabo ama-decision bengezi ukuzongibuza behlale nami phansi kunabantu engithe mangena ejele bezizwana nabo mangiphuma sebehambela kude ngayisho lento umuntu abasambiza ngoba sidinga ukumenya but ngesikhathi ungibiza njengoba kade ngisho ngithi sifundile ejele asiqashiwe asisebenzi sikhala ngendlala but uma ungibiza esontweni lakho ngiyazi ngizothola lo 500 rand ozongipha wona ngibuye ngithenge ishebe endlini nami ngikwazi ukuphila so uma usungivalela abanye bavala iminyango bese beyivale nakwabanye abantu thank you kulabo abasinikezayo ama opportunity to come and make some activities siphathe inhlelo emncwabeni yami siphathe sishumayela senze lokho nalokho thank you and ba appreciate abasinike bethi ujulukile hamba uthenga roll on because bayazi siphume ejele so ngiqonda ukuthi kunomuntu ongenile ejele waphuma waya ngaphandle mayiphuma ya ngaphandle kade eseshintshile lo muntu noma ufike washintsha ejele kodwa ngenxa yokuthi
abantu abangaphandle basamthatha njengesiboshwa, basamthatha njengomuntu ongekho right. There is one guy okumanje ubhizi udla ama drugs uyaphuza manje ngenxa utshela into eyodwa wathi mina Zulu umfundisi washo phambili esontweni kugcwele kwalo mfana ngiyamazi bazalwane indlela futhi indlela abeka ngayo nomfana kwayengakakhulu wathi ngiyamazi lo mfana esigebengu kwalahleke imonto akwamakhelwane. Just imagine you can expose into efana nalezo lo mfana ungene ejele engakholwa uma isephuma useyakholwa useshintshile seke yonke into wabuyela back. Ngiyamazi engakholwa wantshontsha imonto yakwasibanibani so nje manje uyakholwa nimqaphele kodwa ngoba phela esezinto ayipheli ngosuku olulodwa. You can't say that noma kuthiwa uyangibona ukuthi ngisanensila yokuntshontsha ngisanensila yokudlwengula ngisanensila yaniyani yobugebengu but ayona into ongihamba uyi-expose noma uyitshela abantu ukuthi niqapheleni uZulu u1 no2 no3 no4 no5 njengoba ngisho ukuthi bakhona and bacantha ngazi they send ama-VN kubantu kanti afika kuthina abantu bayasitshela bafowethu abantu izinto ziyafika kuthina and it's very painful. Ungenile ejele waphuma lesi stigma sokuthi sejele asisho sifuna ukutotoswa asisho ukuthi sifuna ukuphathiswa kweqanda kodwa sitreatheni njengabantu njengoba ngeke ngasho ngasekuqaleni siphatheni nathi njengabanye abantu. If vele lokuthi ade sisejele akuluthi lingaphela ngosuku olulodwa ngaliphela ngaphela ngonyaka owodwa futhi into engeke iphele ke vele leyo nathi sikumukele lokho sikufundile ukuthi ngeke kuphele kodwa mase sisisontweni asifike phela esontweni la sizothola khona ukuthi size endlini yokuthobeka imphefumulo yethu sizophila asingangena esontweni siphume sesilimele asingasithi sesontweni sifike siyalimala sesimanxeba than before. Asenze sure ukuthi masifike esontweni ila sifike sithola khona ukuthula sithola ukuphila sithola ukondleka umphefumulo sondleke nasenyameni sibe right.